Hey molweni sanibonani. Hey ninjani? Niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfaka Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here guys and for supporting this channel. Thank you so much. Ngibonga ngamukela ama new subscribers to this channel nama new followers ku TikTok. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nibe la guys nizosisupport. Ngicela uma subscribe please do so and also press follow lapha ku TikTok. Siqhubeke ndawonye ngiyabonga. Bengibheka ivideo laphana uSecretary General we-ANC ufikile Mbalula ukhuluma izinto eziningi lapha. Kodwa nje ngifuna ukukhuluma ngawo kafishane nje nangokuphuthumayo. Ubuxoki bakhe engibonile kule nkulumo yakhe mayikhuluma ngoBrown Mokgotsi. Lo osebenzisana noKurt Matlala ekutheni athole imali angathini athole imali kuKurt Matlala ukuze ezosiza iANC ezintweni ezenzayo. Aphinde futhi ngapha abe usize ekuthaneni axhumanise uKurt Matlala nama minister kugovernment ukuze amathenda kube lula ukuthi awathole uMatlala. Usebenza lo msebenzi uBrown noma uBrown Mokgotsi. Ufikile Mbalula kuyamphika la. Umphika ukuze makuthiwa umuntu uphika waze wahlanza abudle ngayizolo. Indlela aphika ngayo kuMbalula uphika uBrown Mokgotsi uthi akamazi. Uthi akamazi. Indlela akhuluma ngayo uMbalula uyambona ukuthi uma ngabe ungamazi uMbalula ukuthi ungumuntu kanjani ungaze ubelieve ukuthi he is very very angry and he has just discovered ngoBrown Mokgotsi umuntu ongamazi. Umazi kahle nje clear. Nabanye futhi beANC bayamazi. Kungani ngisho kanjalo? Mangabe ubulalela kahle lapha especially nje lama revelations avezwe kamuva ubaba uKhumalo head of intelligence le ngesikhathi echaza lapha. Kune conversation WhatsApp conversation between uBrown Mokgotsi noKurt Matlala. Kuphinde kube ne conversation between uBrown Mokgotsi nobani no Minister uMchunu. Kwenye ama conversation Brown Mokgotsi noKatiso noma noKurt Matlala. Kuyavela lapha ukuthi imali uBrown Mokgotsi ayifuna noma icela lapha kuKurt Matlala imali eyolekelela kuma event eANC. Imali eyolekelela kuma delegates eANC, imali eyolekelela even kuma registrations ama memberships eANC. Uyayibona leyo nto leyo. So you cannot say umuntu ofana noBrown Mokgotsi akaziwa kuANC kwaziwa nje kahle. But now because inyoka isingenile endlini sekunzima wonke umuntu uyaphika manje ukuthi uyena ongene nale nyoka elandlini. Sebamphika manje uBrown Mokgotsi. Akekho manje ufuna ukuvuma ukuthi ubasize ezintweni eziningi kabi uBrown Mokgotsi. Ngeke size senziwe iphukuphuku uMbalula thina. Fikile Mbalula knows Brown Mokgotsi and it's clear. Sizothola ngokuhamba kwesikhathi futhi. Kuzocaca njengoba ngeke ngasho kwenye ivideo yami ya previous. Kuzocaca nanokuthi ngoba siyathola la ukuthi kukhona la khuluma khona kulama WhatsApp conversation uBrown Mokgotsi noKurt Matlala I think uDecember lapha kuboyi 26 December kuya kuJanuary lapha ekhuluma khona noKurt Matlala ukuthi ulungiselela ukuya kuJanuary 8 statement yeANC eCape Town. Yayizwa leyo nto leyo. Ufuna imali lapha namangaphosi sikwaze uKurt Matlala wamfakela imali lapha ku 38,000 eyayosiza ezintweni eziyokwenziwa eCape Town. Yayizwa leyo nto. Lapha eCape Town kwenzeka into eziningi ngabo. Okunye okwenzeka uMbalula yena lo uqobo lwakhe. Kwaba nezinsolo ezaba khona even within ANC wasolwa ngisho abantu abafana noMantashe uMbalula ukuthi kuza kanjani agibele le yanto okuthiwa iyachi lesasikepe sigijima kakhulu sisuka lapha angazi wayesuka kwenye event yeANC lapha eRobben Island. Lesasikepe sidure kabi lesiya. Sidure kabi and le company le mali eyafakwa kuyo le 38,000 lapha engikhuluma ngayo ibizwa ngamagama kuthiwa iHutle Travel what
okupossible ukuthi isikebhe leso uMbalula ahamba ngaso eRobben Island imali le yayivela kuKhethi Matlala asazi, but sizama ukuhlanganisa amadoda. Kodwa nje kule video ngifuna ukuveza ukuthi abantu ake babheke indlela i-ANC esixhaphaza ngayo eSouth Africa. Abantu abafana noMbalula indlela abasixhaphaza ngayo. Brown Mokgotsi uyaziwa i-ANC member. Mawuze uMbalula ethi if kuwukuthi uBrown Mokgotsi uyi-ANC member, shothi ngomunye wamazambane aboliwe aplantwe noma afakwe kwi-ANC ukuze azoyi-capture. Khathi nikubona manje lokho ukuthi uBrown Mokgotsi uzo-capture i-ANC, beningaboni ngani sonke lesikhathi uma ngabe kuqhamuka nezimali ezizolekelela i-ANC. Sebonakala manje ngoba sekuvela amagama akhe ngale ndlela sekwazi ipublic izinto enizenza ngasese. No, azizona iphukuphuku sonke laMbalula. Ngithi nje angenze le video ngithi abantu ake baphinde bawumlalela uMbalula babhekisise indlela akhuluma ngayo ngobani na ngoBrown Mokgotsi. uBrown Mokgotsi bayamazi ANC. He's well known. Even uMinister uSenzo Mchunu admitted ukuthi uyamazi uBrown Mokgotsi, wazi washo wathi uyi-comrade. Kuza kanjani uMbalula angamazi umuntu olekelela kangaka i-ANC ngezimali ezivela koKhethi Matlala? Kuza kanjani uMbalula angakwazi as u-SG weparty we-ANC? Lezi zinto ezikhokhelwa i-ANC akazi ukuthi zikhokhelwa kanjani uMbalula, le imali zokukhokhela yonke lento eyayikhokhelwa ku-ANC kuma-event e-ANC njalo njalo. Ushothi u-SG we-ANC akazi lutho nje. Bangasenze iphukuphuku. uMbalula ulingisa exactly uRamaphosa ngesikhathi ethi kwi-campaign yakhe ngo-2017 akazi ukuthi kwakunikela bobani. Kuze kube namhlanje uthi akazi uRamaphosa. Bonke nje abantu banikela akazi. Kodwa manje kuyavela ukuthi labo bantu abanikela kwi-campaign yakhe because sekukliye ukuthi oKhethi Matlala lapha abanye bawathola amathenda. Na enye ithenda okukhulunywa ngayo yaseThembisa Hospital ka-360 million rand yathola uKhethi Matlala leyathenda. Okuwukuthi it's clear ukuthi he has been working as a funder of the ANC kuma-events wayo nakuyo yonke into eyenziwa yi-ANC. So i-ANC kafishane nje iyamazi uKhethi Matlala, i-ANC iyamazi ubani na uBrown Mokgotsi nabanye, ngoba phela ukhumbule ukuthi njengoba kusaphenya uphenyo olusaqhubeka nje, obaba uKhumalo nobaba uMkhwanazi nobaba uMasimula bathi kune-big 5 kule cartel le okukhulunywa ngayo. Kusazovela nabanye abasebenzisana, sisazokwazi ukuthi obani abanye abasebenzisana nabo Khethi Matlala nabo Katiso Mlefe kuyo yonke lento. But sengiconclude nje ngifuna ukusho ukuthi ngizochitha lento yokuthi athi uMbalula akamazi uBrown Mokgotsi, akayona i-ANC member and all that, ukhuluma as if umuntu nje adiscover manje ukuthi ukhona ke umazi kahle. Sizothola futhi ngokuhamba kwesikhathi ukuthi uMbalula ukwazi kahle lokho nokuthi kupossible, ngiyaphinda la, kupossible ukuthi even leya yachi noma leya skebe uMbalula wakhokhelwa imali eyayivela kuye uBrown Mokgotsi. Sesiyayicabangela nje, asisho ukuthi njalo, but sibuka indlela uBrown Mokgotsi asebenza ngayo ne-ANC nabo Khethi Matlala laba abasolwa ngobugebengu ukudla imali zezale lizwe. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Mfowami Mkhonzana, ngicela niphinde share and subscribe and comment sikudiscuss lokuthi uyibuka kanjani wena le ndaba kaMbalula. Ngiyanibonga kakhulu, sodibana kwelandelayo video. Niphile bafethu. Thank you so much.